Ya bafo ngiseThekwini mfethu ngifike ngoMsombuluko angikho lapha ekhaya. Eh bengisazoza amatoho mfethu isimo siyabheda mfethu. Awubamba kancane. Sobona futhi. Ubamba kancane mfethu. Newethu. Noma nje noma nje vala vala vala. Bafo kunjani? Hayi hamba right. Ah mfethu ungadinwa mfethu. Bafo ngifuna ukuthenga ugwayi mfethu ugwayi ngawuthola kule ndawo. Ugwayi mfethu. Nami bafo ungadinwa mfethu ngithanda kule ndawo. Ngitholile phesheya lapha akasibi. Cabanga mina ngiyalena ke mfethu ngifike ngomsombuluko nje lana mfethu no 2 days ngila mfethu. Eh. Eh na mfethu. Hayi. Kwangathi ngiyakufanisa. Hakwena uphilide. Ubani wena? Ushepha. Hey angisakuboni ndoda. Uzonetshela kangaka. Hayi bo. Phela ngagcina mfethu umncane. Ah mfethu mina ngikhula ngechambo sengimude kanjani. Hey umude yabona nje nama uyangidlula nje manje indlula mina. Eh Hayi, mfethu eh, bo, mfethu ngibuyile emakhaya mfethu sengilana mfethu. Yini ubekwa yini la kuleli Ngizoza- zwe lethu? Ngizozama amatoho mfethu. Hey hey hey. Hawu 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 hawu. Kagcina kwakuyinini? Ngifunda nawe lokhu uze neJoel. Ungabusayiphatha leyo. Lalela ke mfethu. Wena uhlala kuphi la? Hayi ngihlala ngala, hayi sahambe yobona kwami. Ngiseduze nje la la la. Benginambe ngithi ngiyobheka ugwayi laphana, ngithi ngiyokweleta. Hey manje kuyabheka. Ah. Ah sahambe siye la kumina mfowethu. Mfethu. Hayi bo. Uhlala la duze vele? Ha ha ha. Hayi ku right ke mona duze kasawuphila kamnandi. Nasoke isibhamu siqhuma. Hey yazi qhuma ibhamu la. Yabona manje sekufika ugobela, sekufika ugobela. Washonaphi uSinelo? Amkhumbula uSinelo sasifunda naye. Lo wehlawuli kakhulu. Hey khona. Uhlala khona la? Hayi khona la ngifike khona. Mfethu ngiyabonga mfethu ubona uhlala khona nkabi. Hayi sayincengile nje insizwa yini. Eh eh. Hayi ngeke ngeke. Hey mfethu. Yobhelita mfethu iyona-ke le nje esiphepha kuyona. Hhayi ungathi ungacupha nje lapho uthi ungacupha lapho. Hey mfethu ngiyajabula ukubona mfethu angikhona. Hawu, yiyo le ndawo esicashe kuyona eThekwini. Lana ngisho nobhulu zakhela phesheya. Uzakhele. Uhlala phesheya. Hey usaphila lowo muntu. Eh. Oh ngithi kade akhahlela amadala. Hayi khona nkabi ngidlula ngiyokuze eThekwini Hey, sesayidlala. khona amanzi-ke lapho sokuphuzwa akukho. Kodwa mfethu yazi into engishaya ngiqalekile ngoba kade sinogwanje ugwanje kanjani. Hey ngoba nami bengithi ngiyokweleta lapha phesheya awukho. Yabo. Kodwa futhi ukhona uthelelo ngokuphethe singathatha mnandi. Oh ngawuthola, ngawuthola umthenjwa akavayi. Umthetho. Eh. Ah uba content. Hawu mfowethu, hawu inqwaba lokhu eThekwini. Hawu. Noma ngihamba nawe noma ngilinde la. Hayi futhi ngilinde la, ngilinde la, ngilinde la. Khona ngizothi fuck fast yabo. Hayi, shabe. Ngeza manje mfowethu. Ushepa hlala endlini kumanje inekamelo. Hey hey phela lenhlaka kona ngiyona kabi la. Kunani lo lana? Ulambe kanje. Qaleke na kanje. Uyahlanya lo. Yona ngempela. Ayigcane nje. Hey. Vele ngashiselwa same time. Hawu. Izongibulala lento le angizami ukuthola idash. Mhm. Not. Na. Sweet honey. Uju. Uju nejini. Mhlawumbe ngangena. Hawu. Ngoba umshana uthe uyahamba uya kaMashu. Uba lo sevulela endlini manje. Usibongile akanawo ukhiye wala endlini wathi angeke. Mshana ubuyile ni? Uba lona kahle. Umhlola phela. Hayibo. Hawu uncle awu uphethe idash akungcono akaze siphuze hlala phansi la ngilapha ushefathi. Eh, wenzani la? Awu bhuti. Eh? Bhuti, Wenzani la endlini? bhuti uchaza bhuti. Uchazani? Ngicela ukushaya Steve bese ngiyachaza. Hayibo, imhlola lento isaphuza ukholo kwami. Bhuti mina ngihamba noShepherd mina. Unamanga. Ushipado kwamasho. Wena uyisigebengu. Uzoganga la. Eh? Ufunani la endlini? Ngihamba noShepherd nje ngiyasho bhuti. Oh uzoganga isigebengu. Ayi oh bhuti oh ngishaya. Ushipado kwamasho ufunani la? Awu bhuti. Awu. Awu nangi ngiqhamuka nje bhuti nangi ngikhuluma nawe futhi. Eh, kwenze njani manje? Eh, Uyazi lento. Umngani wakudala, umngani wami wakudala lo malume. Manje uma umngani wakho wakudala utshwala bami buhlanganaphi nilonje nihlangana ngayo. Utshwala. Utshwala bamalume manje. Ungilethele tsotsi manje. Hayi malume lalela. Lo umfana anisizakele nje. Lezansi kwamdletshe. Eh. Muphi yena ngoba Hayi lo lo nilokhu njani? manje lo ufana asizakele muphi? Ngoba phela manje angimazi lo mina. Hawu uyamazi malume lo ngafunda naye preschool creche uyamazi malume. Indodana yasizakele kuqala antisizakele. Oh, hawu mfana hey, uyaphila unyoko. Hawu mfana sorry ngikuthintile nje kancane hawu. Phela anokhuluma nana angikwazi phela manje ngibona isigebengu mina. Utshwala bami kuqala. Awuzokuthenga. Hawu malume. Ngithatha malume angisebenze nophilile. Ngithi ugwayi lo uthenga ngiyothenga. Ugwayi. Hawu right, hambe uyolala njalo. Ngiyayazi impama malume iyadakwana ihambe kube ngotshwala bayo. Hawu kodwa malume. Hey. Hey. Udlulelani ngempela ungasubscribe? Eh? Subscribe lapho, ni comment, ni share futhi. Ninga dislike ngoba nizofa. Man subscribe we nizo. Ungakhohlwa ukusubscribe.